Yeah. Awusho sakazi. Why ijimi imigijima ingajulungi? Hayi angazi. Yazi nami ngisacabanga la ukuthi indaba futhi manje azikho apha kodwa kuhleka umlomo. Yazi izinto zomhlaba. La theni wajola nayo usaphusha nje nayo. Hawu, singayaphi isagoni mama likangako lula yini? Senjola many years? Ba u6 years. 6 years. Yabo ngasuthi uyayimisa nje ngesikole ngabe udokotela nje. Nango indaba zesikole. Yini kanti wena? Usujeva weakness yini wena? Jeva witness ayifani nto ngikhuluma nayo. Khuluma ngoNkulunkulu lo. Mina ngikhuluma ngendaba ye-future yakho. Iyafana lento ukhethiwe noKarabo futhi into eyodwa. Hawu, imaka usho. Uyaya kule bhadi yamagolide. Ayi ndoda mina ngisayenza indaba indaba zebhadi ufuna uqhala kude kunazo, ngiqondisela impilo yami, ngifocus ngesikole noma nje hlangana e-progressive ngempilo yami. Kade ngithini manje? Kade ngithini? Indaba zoJehova Witness uwangiphikisa. Angisathi uphika wena manje wena. uJehova Witness. Ngathi kumele ukhulume isiNgisi ngoba Jehovah Witness nanto esikhuluma ngayo ayifani. Sihluka kakhulu. Cabanga-ke ke kule bhadu le yamagolide uzobe khona uNkanyezi, uzobe khona uNkanyezi and uzobe ima, uzobe egqoke leya ngubo yakhe le encane le emhlophe le oyithandayo, le oyithandayo. Le lembobo la. Awumbambi kodwa phela vele uyayithanda nje. Kodwa yazi khona amagolide impintshi yami yazi ngingivashe kayi-one nje. Hawu, ade ngamgcina. Waphuma uJehova Witness. Usuyaya manje. Usho bazange. Kade ungitshena manje, kade kusho wena manje, uthini wena? Wena usufuna ukuguqula impilo yakho wena, uphile impilo. Eyi, ngeke. Manje ungitshela ukuthi fanele ngingalapha ngibona uNkanyezi. Ungitshela ukuthi nempahla le egqokela. Yango. Le engithandayo. Awungela ngane ngifuna ilalele la. Abese la. Hayi. Ungehloli. Yabona wena. Wena uyafana wena notshwala wena. Uguquka eswini, umuntu umguqukele eswini. Ungijajana okuwena. Angikujaji, ngikutshela iqiniso ngiguqukele. Ukujajana okuwena. Sifake esihlanu. Ngizothatha kakhulu manje, ngithathe kan 3. Hawu nawe oh wasuthatha unyaka wonke umuntu ekulindile la yasengaze ngikhohle ngisho lento engifuna ukukutshela yona. Ufuna ukuthini? Hayibo oh ngeke ukholwe. Unondo usephinde wamitha. Umuthi seyilo mfana lowo makhelwane abheke udade wakhe exoxele. Hawu oh le ndaba uyixoxelwe yimina nje kwikholi. Ngathi ungatsheli muntu. Kanti unjani wena? Hayi no, hayi ukuthi ngiyayixoxa. Ukuthi bengifuna ukuconfirma nje ukuthi isanjalo yini. Hawu oh hayi. Hawu oh na.